undercover nawe nonkosikazi wakhe into ekanjani? Umfundisi unonkosikazi okusho ukuthi boba u-two ngoba naye umyeni wami naye usesikhundleni esontweni. Okusho ukuthi nje bahayidile bobabili bafihle ngathi siyabantu besifazane. Hey, umfundisi unamanyala man. Hayi namanyala. Ufike he ugqugquzela abantu ukuthi abakhethane. Egqugquzela abantu ukuthi abashade. Kanti wena uyazi ukuthi ufihlile. Wayengaveli obala-ke bowu-two why bengaveli obala? Ngobani? Bamosha isikhathi sabantu Nkosi yami nabo ba abantu iminyaka iyahamba. Kusho ukuthi ngesikhathi Kuhle ngizophela ngitshele umlisa la ungitshela ukuthi ukuyiwe ngazi ujabule ujule kanjani njani. Kwenzakala? Ngibhalele la kaJabula Ujule ngoba bengifuna ukuconfessa kuwena ngingeke ngikwazi ukukhuluma live uma sisendlini. So ngacela uJabula Ujule ukuthi ukwazi ukuzongisiza ngiconfesse kuwena. Hawu hawu. Ngezinto ngezinto ezingekho right ezingiphatha kabi ngawe. Hawu, mama, noma ngabe kukhona izinto ezikuphatha kabi ngami, usuhlula yena ukuthi hlale nami endlini ukhulume nami, ukhetha ukuthi ukhuluma nabantu bangaphandle. Lokhu ngikhetha ukuthi ngikhulume nabantu bangaphandle ngoba wena ma awufuni ukukhuluma iqiniso. Uzenza into eserious. Angayenzi. Mara webhuti, mara webhuti, angikhulumi nawe lapho, ngikhuluma nomuntu wami la. Ngiyacela ngicela ungayenzi into efuna ukuyenza njengamanje. Singayikhuluma le nto mina nawe. Ayi, bengifune bona ukuthi bekwazi ukuzongisiza ngoba uma ngikhuluma nawe umuntu oserious ngami ekugcineni. Yabo kade uphikani, kade uphikani su serious. Buphikani uzenza into eserious. Kahle bhuti, kahle bhuti, ngiyacela bhuti, ngicela ungakhulumi bhuti, ngicela Ungangimemezi, ungimemeze efonini mina you fabeton. Thumela ngosikomodo manje akulande lapho. Ngiyadlala, ngiyadlala bengikutest ukholo lakhe hayi uyashubisa, uyashubisa. Cela ngicela cela ngicela uqhubeke. Okay, lana ngicele uJabula Ujule ukuthi uzongisiza ngikwazi ukuconfessa ngawe. Ngiyacabanga ukuthi nawe unalo ulwazi lwalento engizoyiconfessa kuwena but awufuni ukukhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiconfessa kuwena ngifuna ukuthi ngikutshela ngamaphutha akho ebese egcineni kuba nesinqumo esenzekalayo. So iphutha lakho lana awukazi ube naso isikhathi sami elokuqala lelo. Isikhathi sami even sisendlini awukazi ube naso isikhathi sami, awulali nami unekamero lakho nami nginekamero lami. Mangithi ngiyakubuza waqale wangitshela ukuthi kumele sishade, sashada. Emva kokuba sesishadile wena awunaso nalapho isikhathi sami. Mangikubuza futhi lapho ungitshela ukuthi wena uyasebenza, usebenza ama-overtime, so mawususendlini suke usudinga ukulala uphumule. Kanti phela nami nginemizwa, ngiyayibuka ilento ukuthi ngiphatha kabi. Uthe ngelinye ilanga saba off sobabili emsebenzini. Mangihamba ngiye emoli, kushuthi ngijike endleleni ngishiye i-wallet yami. Mangithi ngiyakufica endlini, ngifica uhlezi nomfundisi. Anihlezi-ke e-dining room, anihlezi kephi, nilele embhedeni ekamerweni leli olala kulona. Okuyiyona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ngesikhathi kade ngilode ngikubuza abangani bakho nomakhelwane babehlezi bengitshela ngingabakholwa ngoba bengisithwe uthando lwakho. Bengitshela ukuthi wena kahle kahle uthandana nabantu besilisa. So sengikubambile, ngakubamba lapho ngakhuluma nawe wangitshela ukuthi benirelaxile embhedeni. Emva kwalapho ngazothola ifoni yakho. Ifoni yakho kwa-WhatsApp kona wonke ama-social media sinama-password kanti uzoyishiya i-on endlini. Ngayifica ikhonvo yakho nalinye ilunga, amanye amalunga esonto engesiyona ikhonvo exoxa ngesonto, kuyikhonvo exoxa ngothando. Okusho ukuthi wena mina lokho engikuzwa ngabangani bakho nomakhelwane abangitshela khona. Uqashe imoto izothatha okuyisidwejwana sakho ngoba indlu leyo eyami. Okuyisidwejana sakho njena esilapha endlini, ngifike njena usungasekho ngoba ngafika mina. He, lokho engikushoyo kuwukuthi phakathi kwami nawe. Khuluma. Uyaxoshwa. Bye bye. Thatha yonke into yakho lapho. Yebo, bhuti. Ungavali ifoni, ngisakhuluma nawe. Buka.